Yeah. Oh, I can't believe ukuthi ngithole ishobansi lami back mngani. Like, yo, I've never felt like this before mnganami. uyazi. Lo muntu lona Uyangithola, uyangi-understand, u-ambitious, ufundile, uhlakaniphile. Uzwa nge-perfume yakhe. ukahle kahle ntanga wami lo. Nkosi yami, yazi uzwakala nje ungasoze usemathandweni. Kakhulu mngani, kakhulu. Umsebenzi wami u-perfect. Idorobha leli perfect. Impilo yami nje perfect. Mnganami, and sikhulume ngayo yonke into. Salungisa yonke into yami naye. So nje Back like umqolo. Hayi ke vele uthando lunjalo ngesinye isikhathi kumele uhlale nje khona. Ubekezela, uzongena egazini. ya uqinisile. Nami sengithe nje angisafuni ukulo ngiba negative. Angisafuna drama. Angisafuna stress. Just mina neshobansi lami kwaphela. And then wena khamba kanjani ngakwena? Hey. Yabo myeni wami. Hayi phela manje usengivele nje wangilethe lo designer. Bakhona nje manje bakhona balabo bazothatha ama measurement ami cabanga. Unamanga? Hey. Mthandeni, noshwabi wakho. Hayi nogcobo mnganami. Phela kwandela ngabani? Designer. Hey bangi. Nganami lalela. Ngicela bandla ukukhatha short. Ngisamelwe yihanki la bedeni. Report sabo wena girl. Okay, bye bye. Shap mnganami, I love you. Okay. Swe. Nangathile ukuthi indoda engishadile ibandlula bonke. Kanti ngakupheleli lapho sithanda sami. Nakho kunye. Bela phansi. Uthanda mina sithanda sami, yes? Ngiyabonga. Owakho konke lo. Ngazi ukuthi uzoqalaphi.